Ewe mamani, ukubeza abapostoli bathi ibona abakwazi ukufaka umuntu ezulwini kuphela. Ibona kuphela abanomoya ingcwele, akekho umuntu onomoya ingcwele, yibo nje kuphela abanomoya ingcwele. Ya, basho njalo impela ngoba bathi uJesu wahamba nabo, kanti futhi umoya ingcwele wawunika bona kuphela, akanikanga abanye abantu. So yibona abanegunya ne-authority yokufaka abantu ezulwini, not abanye abantu. Okusho ukuthi uma ungakhonza iphostoli awuyi ezulwini, udlala ngesikhathi sakho. Ya, kushiwo njalo impela, kushiwo njalo. Yabona uma ufunda laphana kuMateyu 10 nakuLuka, angazi uLuka bani, ikhona indaba esho njalo impela ukuthi hhayi, ngenani imizi nemizana nibafundise imiyalelo yonke enginike yona. Uma benganizwa, hhayi, okuyobehlela. Okusho ukuthi nayo incwadi engcwele iyabavuna ukuthi impela ibona abashiwe nalamandla lawo. Kuthiwa uma nifika emzini abantu niphilise abantu, nibathandazele. Okusho ukuthi nje okhokho bethu bayakwazi ukubahlambulula, babangenise embusweni, bahlale nabashakadoli. So, lo muntu onamandla yokungenisa umuntu ezulwini, kusho lo muntu anganamandla okufaka ko-Transnet, amandla okufaka ko-Unitrans, amandla okufaka embonini impela ekhoya kahle. Because uma sikhuluma ngombuso ezulu, sikhuluma ngakwenye indawo. So, kusho ukuthi amandla nala emhlabeni unawo before aye kulaba yasezulwini. Ngangiyisigogo nomkhulu ethi yena umlomo asho isitimela. Yabo ukukhuluma kufana nokwenza. Kulolu ukukhuluma ngento yala ungazi muntu khona. Kodwa uma usukhuluma ngendawo la kwaziwa khona kuyaqala kuyashuba. Yabona uma usukhuluma ngo-Unitrans, usukhuluma ngo-Transnet, usukhuluma ngo-Hesto, ukhuluma ngendawo ephathekayo-ke manje la kuqala khona kuvele-ke manje lamandla la ukhuluma ngawo lakhona noma wena. Uyacabanga mhlawumbe ngenza umsebenzi, kuthiwa hhayi, sekumele kutshelanda ubaba ezobusisa. Ubusisa ubani wena? Usunamandla okubusisa into abantu abangasekho. Ubani wena? Uzobusisa oba nawe udinga ukubusiswa nje, uzobusisa into yabantu abangasekho wena uphila. Uthila khona uthole mhlampe kuney'khwama ekhaya kini kuthiwa zishise zilahle, namadimoni uy'shise nayo into zakini. Angasahlupheki, angihlupheki uphuphe. Lo muntu okushisisa ngeke asakunika ngisho ingxenye, ngiyakwakhela ngisho indlu, ngiyakulifta ngokulifta, kodwa uyobe sekushisisile kusala.